Sanibona nginibingelele ingane zawethu. There are a few things la engicela ukuzi clarify and also to acquire the information for the benefit of me and others as well. Yabo? So la le number la ku TikTok la ku profile yami, it's for business purposes, right? Not unless ungizela nama business opportunities, booking for human design charts reading or nenkinga yokubooking, spiritual abundance consultation, or you want to market or whatever that has to do with business. Other than that, ngicela usebenzise i-DM bandla. Ngoba manje gcina abantu okuyibona emele ngibaphendule la ku WhatsApp abanenkinga mhlambe yokubook noma bakhuluma nge-human design. Gcina ama messages abo angasa-attendeki ngendlela yabo. Ya ngiyazi abantu bancoma and all of those things, but ngicela sisebenzise ama-DM. Ngiyawaphendula ama-DM. Ngenza sure. Two, ile yokuthi ke I can hear people say hey changes ukuba kufika kwakho, you help me so much and all of those things. Bayabhala ngisho na kuma DM, bayabhala ngisho na ku WhatsApp, right? But ngicela ukubuza ke for the benefit of others, yabo, yini le engiyenzile mina wasona usizakala kanjani? Content nginike yona noma khona into engithe sihlangane kwa mina into engiyazi ukuthi ngikhulumile, wena ke usizakale kanjani ke wena? Yini le yenzekile practically mase utshela umuntu ukuthi ukusizile uchange ukusize kanjani? Ngoba yes bakhona abantu abafika la bethe changes ngisizakele nje kufikeni kwakho. Abanye besho say changes yaza still need more. I think kusahlangahlangene la kumina yabo and all of those things, but ngiyacabanga ukuthi kuzokhanya along the way. Akufanwana yabo, akufanwana, but mina I'm not held accountable. Yabo, I'm not held accountable. Omunye umuntu uzayina ama hopes amakhulu kumina. Kanti mina yazi into engisuke sengikhulumile, yona into engisuke ngiyazi leyo. Uthola ukuthi ongizela nakho nokungale kwaloko esengikushilo akukho ngempela ngisuke ngizokwazi ukukwenza. So ngifuna ukuthi nisize abantu ke bantu enisinina nisizakele ngobukhona bami nokulandela icontent yami nokulakha ipage and all of those things. What did you do practically masutshela umuntu ukwenza kaleni noma ngaba personal kakhulu, mhlawumbe ukuthi uzositshela inkinga zakho ukuthi bekuyini, yabo gcina usuyabo so reveal izinto. Kodwa nje like mfethu ukuthi mhlawumbe wenze njani wena, yabo, usizakale kanjani kahle kahle. Awutshela omunye umuntu wenze njani, ushintshe indlela ocabanga ngayo noma ngoba phela ziningi izinto engikhuluma ngazo mina la, there plenty ziningi kakhulu and angikho accountable for ukuthi wena if you implement them kwenzekalana. I'm not accountable for that, yabo. Angeke usho ukuthi nje changes ngiyak-accountisa into oyikhulumile ayenzekanga kumina, yabo. Ngoba mina kufanele ukuthi nginikeza nansi into, manginikeza nansi into, yabo, manginika ithuluzi angeke nisebenzise ngendlela efanayo ithuluzi, ngeke nize nisebenzise ngendlela efanayo ithuluzi. Manginikeza nali ithuluzi, leli thuluzi lenza kanje, ngeke nize nisebenzise ngendlela efanayo, yabo. Kodwa futhi yes khona abantu abazolisebenzisa perfectly fine lelo thuluzi lelo. And mina ayikho into engikwazi ukuyenza mina kuwena. Wena okwazi ukwenza umsebenzi, mina ngokwami ukwazi. Wena okwazi ukwenza umsebenzi kuwe, because ngingakhuluma mina ngithi mina kwenziwa kanje, kwenziwa ukuthi, kodwa kugcineni ubani omele wenza? Wena, yabo. Wena omele wenza. Ngikusize kanjani? Usizakale kanjani? Angazi noma lo mbuzo wami uyezwakalani. Ngiyubuzela abanye bafethu abantwana. Ngubuzela abanye abantwana bafethu. Nenze njani? Yabo mina ngitshele, ngikhulume ngokubhalansa ama-chakra, ngikhulume ngepranayama, ngikhulume positive thinking, bafethu ngikhulumile ngento eziningi into engikhulume ngazo. Angikwazi ukuthi uphike kuphi wena, waku-implementa kanjani, kwenzekalani, awenze nje. What did you do? Ushintshe, wenzile something noma nje uvele washintsha indlela ocabanga ngayo nje then boom shintsha impilo, noma wenzile wathi no man ngiyenza kanje, ngiyenza wa practical ngento ezithile like ama rituals athile, noma nje ukushintsha indlela ocabanga. Wenze njani uzosizakala? Wenze njani? Lento bekumele ngiyenze ibe live kahle kahle, kumele ngenze ibe live, kodwa ke ngoba ngisayenzanga ngiyak live mhlawumbe ngoyiqhubeka kuwona ulive. Wenze njani?